Guys, those are real questions. We're not making these up, hey? And you need prayers. You really do need prayers. Khanda rabashaya njengamanje. Khanda rabashaya. Wena ngomoya wokhohlo sithi nje fire. 17-year-old fire. Ndodena 41 eqabula ingane. Hi guys, welcome to my YouTube channel. It's your girl Tulima Zamuga and I'm here with and Nozipho Mchunu. We're here to read your confessions. I've been having intercourse with uSibongo Fana for last 2.5 years. Manje usevele wamitha. Nyamangaza amadumazana. Sevele wamitha. Manje noma senimithiseneke ingane kuzobeka kabani? Obvious. Sobeya kini. Okay. Manje wena ngane yakini nina. We listen to Don't Judge, but hey. That's all I can say. Honestly, and just get married once because ain't no way. Nina, nama siblings. How? Nina, noma kuthi umuntu ushashede nomunye umuntu, still y'all are gonna child for sure. Kodwa ke nje kodwa nje uma ukuthi ugele isibongo sakhe esisone saka ish makuthi ugele ubaba wakhe ke lokaloso sibongo. I know. Sibongo Fana ngoma ngase kuthiwa wena khona umuntu akamkhonzo ohlangana naye umfana njengamanje. Ngoba wena isimkhonzo wakama wakho, yena wakababa kungalala naye. Musa nje Ngingilaya naye but exactly. But in wrong guy, ni wrong. okay, nah, no get wrong nobabili. Nifika kanjani kwi conclusion yokuthi nina kumele nithintane izinto nibe nabandawonye? 2.5 years, guys. Yabo kanti bebewazini? Sibolo nje sodwa. We listen to Don't Judge. Love, guys. Guys. Never say no. I once dated a guy with one arm because I felt sorry for him. He was good looking though. Yazi khona nomunye umfana futhi Kolo. Would you guys date umuntu onengane? I personally, if ingenzeka ngisho mefuna ukungishaya kumabalesi uzobazanisa siyimaza kumabalesi personally I wouldn't unless kuukuthi mhlambe yes grab sithandana mase kwenzeka sisithandana already, but I don't think well mina ngize ngimbuke ngisho nanokumbuka guys. Yebo same hayi ukuthi mhlambe siyakhombathanda siyacwasa aqhayi kona ucwasa. I don't think I would. Nkosi yami awucabanga nje phela ukuthi uzocaba mina Yonke into wena awukahle nje esikhona nje esinye isandla siphi uzoshintsha ngani gi uzomenzela phela eceleni Gedlala sihlekisa ngayo mfethu. Asihlekise but preference. Yeah, preference. I'm gay and my family doesn't know that yet, and I'm dating my mom's favorite gospel artist. My love, masufuna ukubatshela kini ufake wallpaper yama wakho ugospel wallpaper yama wakho umtshele nje ukuthi hayi ma noma yazini cela uGuy wena ukuthi uGay uyamthanda uGuy akeze uzenzela i-live performance at home once and then you guys say it on that day. Vele uzobe too excited to be angry that you guys are actually dating. Kasi ubale gospel artist gay. How perfect. Ayike Hayibo ngizoblipa laphana khuluma iqiniso ngathi bani abishadile nje kodwa hayi bishadile was hey kuma khona nawo mina sangena ke manje well uthomunye hey cisha ngasho igama lakhe see I kissed my father's best friend's little
brother. And by the way, he's 41 and I am 17. Hayi ngeke Wena uthanda amadoda hayi wena. uyanyanyisa unamanyala. Umncane nje kabi mawuna 17 years ungaqabula amadoda na 41. Wani? Amathaya kade emunca wonke umuntu. Nakhona ubest friend ababa wakho. Hayi cha shem. Ubhuti wa-best friend wababakhe. Yafana nje ubheswe nababakhe. Yebo. Awukhona kabi. Hayi sis. Hayi sis munu. Wena nje mawubuka ubaba wakho kushuthi ukubone nje ukuthi yingxenye yama type akho. Because that's what you are attracted to, abantu abadala. Ulicabuza kanjani i-70s? Ubabakhe. I-70s ulicabuza kanjani nje? Ufuna ubaba wakho wena. And uyanyanyisa. And you need prayers. You really do need prayers. Khanda rabashaya njengamanje. Khanda rabashaya. Siza kuwena ngomoya wokhohlo sithi nje fire. 17-year-old fire. Ndoda na 41 eqabula ingane fire. Nobabili nje. Ngidinga ijele. Hayi. Jele nje. Hey guys. Bathini. Guys, nethani. Hey. Wathi unakunja. I once tried to have sex with my dog. Don't worry, I wore a condom. My guy, did you try or did you actually had sex with the dog? He did. He sure did. Can I see that? Guys, those are real questions. We're not making these up, hey? Don't worry, I wore a condom. Oh gosh. Usoyifakelani mawukuthi aniyenzanga ninenza. Wena ulala noBobby wena. uBobby ngasethi uyamitha wena ungaba nestress wena sokuthi akuphumi inja ewumuntu. Ngoba uyazazi ukuthi ulala naye nawe. Ayisile wena. Wena kahle hlubangisana nezinto zangaleni. Inja. And akayifuni ingane inja umuntu. Kodwa ngala nezinto uzafake nekho. Amboshela wena, amboshela. Awushela ingane vele. Amboshela. Awuyinja vele. We listen and don't judge, but a dog. Awusabi zokuluma mos. Like awusabi zophenduka ikuluma or like awusabi nje there could be something that goes wrong. Mhlawumbe zokuluma kamnandi. Yo, ay. Niyalamba shem. Njena nendoda eshadile na 40 mina ngina 23. Angiyisoli futhi. Wena nazo wangayithanda. Uzasakayisoli yena uyayisola ngawe. Uzangayithanda siswami. Kuyimanje yena uyayisola ngawe. Wena waye ungayisoli. Akafuni ukuthi upost ngoba uzomoshela umshado. And nakhona akekho kwazi ngawe uzungayisoli nje. Awuyisoli ukuthi uyisecret. Awufuni nje wena ukuthanda out loud. Hayibo. Hayi mhlawumbe uthola imali guys akwazi. Imali nokufihla mpela. Oh gosh, let's say in 10 years from now wena lo shadiwe and umyeni wakhe thana nengane uyashada in 10 years from now you're 33 your husband goes and dates ingane na 22 years eSevarsity. How would that make you feel? And to find out and now it's ayinandaba ayisoli. And I wenza kakhulu kodwa. How would that make you feel? Yabona kule we listen to don't judge, but I'm judging you. You can't be dating married men. Now I'm a married man now, I pap. Ngaba sikujudge. But for the last time, I said judge. Awusho sonendaba. Awuyisoli. Hayi bandla. 3 of my friends and I are off to China next month with our boyfriends and our husbands. Think it's a girls' trip. Woo woo! Girls are winning. Girls 1, husbands 0. Go for it. Go for it, ladies. That's wrong. Ladies, go with your boyfriends to China. Go and have fun. Yeah. Ningabi nama benten nibo sugar mama manje. How do you feel about that one? Mina bathi ngingaya eChina ngiyodla imali akhulunywa ngawe la. Okay. Usujaha ukuyopost happy client nje. Hayibo ngiproud bakithi ngiproud ngosisi and ngiyabajabulela she. Ngiyanjoja nje. Ni wrong.
Sex with this guy, I let him think it was good. Lapho uyayibheda, mind you, he was my first. Hawu girl, Who was your first kanjani? Hawu girl. How did you know? How did you know? It was bad. How was it bad? Kuyi first time yakho. Ngampela. Khuluma iqiniso. Mhlawumbe thina singazi. Bad in what way? Mhlawumbe. Exactly, bad in what way? Wazengani girl mususiqamba lamanga uyazi wena unabantu abawu-2 futhi ababreaka uhlala ngabo Abreakwa ngalaphi nabreakwa ngala. kuyenzeka phela sikujaji. Well, listen, you don't judge. Oh. She cheated on me. Now I secretly chow her cousin and best friend, and only the cuz knows. They all shame me. They all show you win when we prize. No cousin nanje ubolile nje. Ubolile cousin. Omyeke ngani omunye umntwana. How seriously? Because she cheated on you. Naye wayenza kuchithela nje akakuye ngani? Aye wabani. Yabo nje ethi Neka nani uqhube no cousin wena. Finish. Ayikho nje into yakho. Nina yeka nani lo munye buyile kulo achithela naye. Wena uqhubeka wena uzokhetha ufuna ubest friend noma cousin kukwena. Bas nje ayikho into yeyeka nani nje. Yekele nje lento. My child has 2 fathers, and I can't tell the other one about the child not being his. Kodwa uyazi ukuthi yaba. Like eqale nje uyazi kodwa kusubani baba wengane. Umbuzo nje ulapho uqala. Yeah. As long as lo munye yondlayo kodwa. Asho ubandla ubabili. No, but sis. Yeah. Ladies. Abantu. After God. Naba abanye baye China. I once had a crush on my geography teacher, and I think I still like her. Wena focus esikoleni uye ko geography teacher. Lo muntu ngobe lapho uyafundisa ufundile. Wafunda. Wayetheshari. Wena usatha high school uzoba nama crush ko geography teacher. Awukahle. Why ungabi ne crush kwinganeni lezi nifunda nazo? Hawu mfethu. Why ugagamela? Ufuna ukuba i-VIP eclassini. Wazovela bamshayele kona lokho ethi uyaconfessa vela ise office la principal. Axoshwe esikoleni. Axoshwe esikoleni ubhizaza ucrashane. Wazini wena ngama crush ufunda isikole. Yini crush? Ngoba wena mina into engabe uyayazi ngakuthiwa kuthiwa crush ijuice. Mina ngabe ikhaqinto ekhanda lapho. Igame. Ay. Wena. I was sexually harassed by my friend at the tuck shop, but I kept quiet about it. Oh, my friend. Oh, babe! Wenzani phakathi esitolo my friend is a harass. But Wangenele. noma kuthiwa wayengenile esitolo, it didn't give him i-right yokuthi amharase. Yeah. Noma kuthiwa wayenzani esitolo it doesn't give my friend i-right yokuthi amharase. No, wawenzani? Athi wafuna ukuyomqola vele. Ngiyadlala, akahambi. Akahambi. Sorry my sister. Sorry mama, you had to go through that. But I mean, why ungavuli kodwa mhlawumbe sekulethi manje ukuthi ungavula icala and all of that. So, hey, mhlawumbe sengalivula mhlawumbe bakhona nabanye ne. Just try, babe, to go open a case against him. If you don't have proof anymore, because angazi system yala eMzansi ifuna proof manje. Yay. Yeah, but all the best. Hey, if ukuthi uyazama ukuthi uyilwele indaba yakho, kathi ngahamba kahle I once sent nudes to a person I thought I would trust until they almost made them trend on Facebook. Ingutela nje nensumpa no futhi uyena. Uyena lo. Cha, nawe kodwa uyiphakelani waveza umbuzo uqala. Awuqala nje asendela namanudi. Yay. Nosendelani amanudi. Nami at some point seke ngawasenda but you
awukho worth it because I This is mean news to us. well not dala ngisafunda eDUT Siyathandazela. nayi manje come on Alahlekile. I was once a side chick.